incwadi kaMprofeti uHezekiya. Umprofeti uHezekiya masingamchaza kafishane, waye ngumLevi, waye ngumpristi kwaJuda. Uma ezothola i-calling yokuba ngumprofeti, uyithola ngesikhathi abantwana bakwaJuda noma uIsrayeli wonke wawuthunjiwe, uthunjelwe eBabylon. uNkulunkulu wase eba nesolution yokuthi ufuna ukuyokhipha abantwana bakwaIsrayeli esandleni sesitha la ababethunjwe khona. Uma ngabe sikuthola lokho, siyathola ukuthi kwakungekhona ukuthi ukuthunjwa kwabo uNkulunkulu wayengekeza kwazi ukuthi bengathunjwa, kodwa wabadedela uNkulunkulu baze baba ngabathunjwa ngoba babephambene necebo lokukhonza uNkulunkulu. Amen. Amen. Base beyadedelwa baba ngabathunjwa ezizweni zonke la khona ababe sebekhonza oNkulunkulu bengasamkhonzi uNkulunkulu wecebo labo, ngoba babe isizwe sikaJehova owayezikhethele sona, kungekhona ukuthi konke enhle eyam interest uNkulunkulu ngaso, kodwa wasibiza ngegama lakhe ngoba wayethandela yena. So uma esesibona isizwe sakhe sesihlubukile, umprofeti uHezekiya mayebizwa, ubizwa eofisi loprofeta, iminyaka yasiza la kodwa uyabizwa, usefuna uNkulunkulu ukumshintshisa into obekade yiyo kwaJuda ukuthi no, njengamanje wena usuzongenzela into ethile, buyisa abantwana bami ekuthunjweni. uNkulunkulu waqala wakhuluma noHezekiya. Maye khuluma noHezekiya, uHezekiya into emnandi ngaye ukuthi usitshela nje ngokukhuluma kukaNkulunkulu ivision yakhe. uNkulunkulu wayemsondeze ecebeni lokukhipha abantwana bakhe ezizweni noma ngithi eBabylon laba bethunjelwe khona. So uma ngabe uNkulunkulu ekwenza lokho, siyatholwa ukuthi uHezekiya mangabe esezothathwa la esesifunda khona ku chapter 37, bathi abafundi beBhayibheli mabechaza kangcono lamathambo, lesigodi samathambo omileyo kwakungekhona ukuthi ngempela kwangamathambo, but it was a vision la khona uNkulunkulu owayekhombisa uHezekiya ukuhlakazeka kwesizwe sakhe asithandileyo. Ayibonge Nkosi bazalwane. Uyamkhombisa, uyamkhuphula, umnikeza le vision yokuthi no, nathi into ofuna ukuthi ungenzele yona. Buka abantwana bami ukuthi la abakhona banjani. Number 1, uzobafanisa lesigodi samathambo. Isigodi samathambo sizorepresenta ukwahlukana kwaIsrayeli, ngoba lithi iBhayibheli uHezekiya mayifika esigodini samathambo omileyo ayehlakazekile amathambo, kodwa wayesembuza ukuthi ndodana yomuntu la mathambo asengaphila yini na? Uma embuza lokho uHezekiya wathi no, uNkulunkulu angikwazi ukuthi ngingaphilisa amathambo ngibe ngingawazi ukuthi afinyelele kanjani la akhona njengamanje. That's why uHezekiya mangabe sephendula uNkulunkulu ukuthi wena Nkosi usebuyisela i-challenge uHezekiya ezwini ekade likhulunywa uNkulunkulu kuye, ufuna uNkulunkulu enze intando yakhe, hayi kube uHezekiya ozokwenza njengokuthanda kwakhe entweni uNkulunkulu amthathe wambeka kuyona. Ngicela sihambe nesihloko esithi amandla ezwe likhulunyiwe. Mhlawumbe kuzohlala kancane phansi. Amandla ezwi elikhulunyiwe. So lo baba uyafika esigodini samathambo, uyawabona omile. Number 2, ukoma kwawo mfundisi Makhaya alifani naleli esidlayo le-chicken uma sesikhiphile inyama lahlalwa zintuthwane. Leya uHezekiya lawa ayebona kwangasekho ngisho umkhanja ngaphakathi, ivision indlela emkhombisa ngayo, ngoba uzechaza ukuthi bheka ayomile kakhulu. Ngicela sirizine ndawonye, uma ngabe into isinethambo noma umuntu sethu semathamba mhlophe, sonke siyazi kushuthi impilo ayisekho lapho.
kodwa uHezekiya uzonikeza challenge. Number 1, uyayingenele office lokuba umprofeti. Uyayifikela kule angazi singabiza sithini, kodwa uyayifikela kuleli office lokuba umprofeti. Kodwa usezonikezwa iassignment engaphezulu kokuqonda kwakhe. Number 1, akakaze bona amathambo ebuyiselwa ekuphileni. So mangabe uNkulunkulu emnikeza le assignment, wayetesta yena ukuthi engakwazi yini ukulalela izwi elikhulunyiwe phezulu kwempilo yakhe. Ndodana yomuntu lamathamba asengaphila yini na? Ake sithi ukuthi thatha ithoba kancane. Do you remember ukuthi uNkulunkulu masifunda kuGenesis lithi iBhayibheli kwakumnyama emhlabeni, umoya kaNkulunkulu hamba phezulu kwamanzi phezulu kodwa. Bese lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi makube khona